Okay, yalazi udaba, sisi. Gama lami uSindo Kuhle ngwaMakhathini. Thisha wafike la wangibiza ngoStability. So mina ukufika kwami la eNdonsa, okay, ngafika nje ngazi ukuthi hayi, ngizocula nje kuphela. Mase sengifika, hey, kuyabhala nanokubhala, ngixakeke ukuthi yibo kanti ikhiphani la. Okay, hayi, qhubeke-ke ngifunde. So engiku-achieve-ile la, ngi-achieve music business, i-performance, noma ngingakabi good kangako kuyona, kodwa ya, ngiyazama noku-improve i-vocal. Nkosi yami, thisha wayezethi uma ngicula ethi, "Musukuculisa kwesidakwa wena." Ngiphatheke kabi-ke, kodwa-ke ke kwangisiza-ke ngoba njengamanje ya, sengiyakwazi ukucula. Okunye engikwaziyo, i-score sengiyazama ukusirida, sengiyakwazi ukusirida i-score. Okunye futhi engikwaziyo, ngathi ngiyekise. Kuleke, just relax. Kuyenzeka ukuthi uma Yo. ku-interview, the nigga choke. Uyazi, uyazi u-genocide. Kuyenzeka ube uchoke. It's kuyimvelo nje. Because usuke uplanile. So uma uzi-interview kumele vele ufike nje vele ukhulume whatever, yabo, oyicabanga ekhanda. Okay, kodwa-ke ngizothini engifisa uku-achieve? Ngifisa ukuthi kwi-performance Performance, siseke yes. kethu ukuthi ukukhuphula kancane. Ensemble, okay. Nokunye, i-marketing yankosi yami. Bengifisa ukuthi nala ngathi bengangisiza ngithi Okay. Music business. Yes, ukukhuphuka kuyona, cause angikafiki la engifisa ukufika khona, kodwa ngiyafisa nami ukuthi ngibe i-artist leli elizoduma, nkosi yami. Yeah. And kuseduzane kakhulu, mphathi, ukusebenza ngoba usebenza nama-artist amakhulu. Abo babo Thokozani Langa, abo Stability. She's not even just backing, ufeatureiwe njengomeni. So it's just a matter of creating her own music and also building her ngoba esho i-performance akwazi ukuthi ungasabi, ungabi nama stage fright and also releasing and marketing your own music. Yabo, so we need u-2 years. Funa abuye futhi next year, mphathi, usisi azo-enrolla futhi again so that sokwazi ukubooster. Uma umuntu esebuya-ke next year, lalela ekhaya, umuntu uma esebuya the following year akasa ngathini even uku-attenda, like awu-attendi as, yabo, ukuthi uzohlala phansi eklasini ube i-theory yenziwa kanye. I-theory yenza nje ngeke uzokwazi ukufinyelela isigaba ufinyelele kusona without i-theory. So kahle kahle into esuke ifundwe esikoleni, usuke ifundwe i-theory, yabo. Njengamanje nje ayikho into esiyenzayo. We are just waiting for performances while we are working on our technical work as vocal exercises, major scales and so forth, but otherwise we are all set. Siyabonga kakhulu, sisi, ne. Shayela izandla.